Inkosi African nenkolo kunini nama Africa mahle kuyinyanga umandulo sikhuluma ngemvelaphi yethu sikhuluma ngamagagu kumbe ngithi ngamagugu ethu njengama Africa kodwa ke namhlanje saqhubeka sikhuluma ngomlando yenyekezi ngonyama ezahlukumezeka kakhulu ezandleni zabacindezeli sikhuluma ngesilo lapha ke ucetshwayo uZulu ladumobala lapho kungemunge ngemthole khona bathi uhlavana phula umlilo ebe ubase umajonga benoqhelebane inzima lemnyama engangambende bezingonyama ngikhuluma ngesilo ke ucetshwayo kaMpande njengoba udokotela lokho eqhubeke njalo ekhuluma ke namhlanje ebheka imfihlo yokuthi kubaleke ngani kumbe kwakubaleke ngani ukuthi umlando wethu singawubhali phansi ngoba babekhona othasi ababeze utshontsha ngakho ke sasithembele kwimiqondo yethu esasiphiwe uNkulunkulu ngoba ingqondo isikhali esibaleka kakhulu kumuntu othuma mphuca sona afane nomuntu ofehamba udokotela uhlakaza mashalofu enqondo dokotela uNkulunkulu wayesiphethe ne very strong cerebral cortex anganzi wechaza ngithi nami cerebral cortex kodwa ukhuluma ngelinye lamashalofu enqondo elinye lamashalofu enqondo elinye lamashalofu elinye lamashalofu enqondo ngoba uyabona likwazi ukuthi lisinike a trivial information jona ongazi ngayinayo yabo njalo njengokuthi wazi ama dates ukwazi ukubuka umuntu uqala ukumbona ubuso bakhe ubuthi lo muntu ngake ngambona ubani sahlangana endaweni ethile lo muntu ubani kuyo futhi kona le longana uyakwazi futhi ukuba nama ukufunda ama skills ama memory skills nokuthi kunama skills a permanent kodwa uqala wafunde sa short lokungana short term memory kodwa okwesikhashanyana kodwa yabo njengo rider nje lokungane ibhayisikili ugibela ibhayisikili sho njalo thina manje ugibela ibhayisikili noma isithuthu noma ukudrive imoto kuqala ine short memory ufunde uzukufike nje ekhaya ungazi ukuthi udlulephi ngeke uphinde uyobheka incwadi owathi ufunda ngazo e-driving school leyo nto isikhona isipermanent kuwena inxayani nayo le cerebral cortex ikakhulukazi lebizwa ngeprefrontal cortex izinto lezo kufanele uma siyothatha imikhulo esikhuleka kodwa ke bona kama sekuza macingwana kwezokufunda sekuza kwezencitha buchophe ngoba njoba sikhuluma ngomlando wengonyama yasondini ebalulekile emlandini wethu thina nasecindezeleni kwethu eyahlokumezeka kakhulu so ngena sigcile lapho macingwana mhlawumbe evikini nizolandela kodwa macingwana kufanele siqonde ukuthi lapha ebuchosheni kufanele sikhulekele ihippocampus uzokuthiwa university khona ama campus kunengxenye ebizwa ngehippocampus lapha ebuchosheni sisebuchosheni angithi phela sithi sixuza ugebhezi sikhuluma ngalo ugebhezi ke manje ukuthi kune hippocampus lapha yana eyingxenye yanina ye-limbic system ekwazi ukuthi isithole izinto iyakhulaza icontrola kakhulu imemory icontrol ne learning ukufunda icontrol izinto ezimbili nje ngoba ngeke ukuhlukanise imemory ukukhumbula into nokubeka into ebuchosheni uyihlukanise lokufunda ngoba ubeka into sokade uyifundile ubeka into sokade uyizwile kodwa ungasho ukuthi emqondweni umuntu mayezalwa umqondo soku-empty ngoba umuntu ufunda prenatal ufunda umuntu eseseswini ifunda ingane eseseswini ingakho ngeke ngijabule kwezinhlelo zakho macingwane ubiza abantu abezochaza kabanzi ukuthi kubaleke ngani lengane esuka iseswini umuntu esayikhuleka ingakho sithi ingane ayizalwa psychologically sithi ingane ayizalwa tabula rasa kusho ukuthi ayizalwa ingane kungekho lutho kusemqondweni wayo izalwa ivele sinemfundo thizeni ingakho abanye ingane bezenzela izibani zizelwe ithi izalwa njengani ibinezibani yenzelwa izibani inyanga nenyanga kunezibani eyenzelwa zona kuhanjwa iyonikelelwa izibani ngoba lento isuka endulo ingakho ke kusijabuliseke uma lezi zinto sivela la njoba sasike sakhuluma ngejuba esenupha lapho esiqhamuka khona bese siba nendawo lapho sathi semajuba sikhumbule lapho esiqhamuka khona kwakho isigodi esikhulu kwaZulu kwathiwa kunendlu enkulu okuthiwa ijuba
kodwa lejuba isuka lemumva. Kodwa lejuba isuka lemumva. Kodwa ukuze sikwazi into ukuyibuka ke ngokwemfundo kufanele sizwe yona ihippocampus. Hey madoda. Macingwane asiqhubeke sithi isilekeleli hambe lento hippocampus izosifaka lokho kuthiwa iprimitive brain. Ubuchopho macingwane bakho bangempela original. Safunda phela amacuka lamahleba sihlebele nje phela. Yeah, fanele. Sikahleba nje. Sikhulule lefathe. Ungafunda nje becukane. Funda macingwane. Kodwa uthola ukuthi awunayo iprimitive brain. Hayibo. Njoba ngikhuluma lapha nje ufundile kodwa afuni kuyinika ithuba lokuyicwaninga lento eshoma. Uthi usuka nje ubuyiphikisa. Hayi ayikho lento eshoyo lo. Ngoba ungena ukufunda nokubuza. Nokuyibhekisisa awuyena umuntu ojulayo. Awuyena umuntu ojulayo. Uhamba ngoshuni ukubrain washo yabo. Manje ucabanga ukuthi sonke isibrain washo njengawe. Hey madoda. Basiyayihleba lo macingwane kodwa vele ifundiswa zakithi zonke manje semkhankasweni yokuyidecolonize education. Kuthi education ayikhulume ngathi nokuyinto enhle. Into enhle. Esishaya ihlobo. Nathi i-education nathi ayikhulume ngathi. Ukuze phela isebenzele. Ngoma ingakhulumi ngathi ayisebenzeli thina. Isebenzela abanikazi bayo. Uzothi umunye education yafika, education yafika, yithi abanikazi be-education. Hayi. Yithi abanikazi be-education ngeyethu ngaze ngakhumbula ukukhuluma ngokwelapha uthi ukwelapha kungokwethu sakhuluma ngisho ngeBhayibheli ukuthi lingelethu la eAfrika ingcebo ingethu la eAfrika mesikhuluma ngengcebo sikhuluma ngetolo asiyibone dokotela siyabuya. Yebo kunjalo ingosi umAfrika nenkolo iyaqhubeka sithi sixukuza uGebhezi sikhuluma ngamashalofu enqondo siyavula siyavala kusho udokotela uthi ke ukhuluma zakhulume ngecerebral cortex ahamba zakhulume ngehippocampus. Ye madoda uthi mesithandaza sikhuleka kumele sikhulekele ingqondo yethu sikhulekele ihippocampus. Dokotela kubalekile kamacunga ukuthi sikhulekele ihippocampus. Esondelene neamygdala noma imedulla oblongata kunokusondelana ngaka abantu mabekhuleka bayikhulekela ihippocampus nemedulla oblongata because iyona esikwazi ukuthi sikwazi nokucontrola imizwa yethethile emotional imizwa yethethile ongafaka phakathi even anger ngoba izinto eziningi ianger yini anger ngesizulu ulaka nokudinwa manje kuyahlupha ngoba manje uma engacontrolekile ingakhulekile ingafake ukuhlengela lemedulla iyayiphazamisa ihippocampus edila nememory nokufunda uzufika lokucasuka amacengwane ubona umuntu amathiwa kuyafundwa kuyacasula nje ukufunda abanye abantu abakenjoy ukufunda abakujabulela ukufunda abakuthanda ukufunda ungathi yijele ukufunda. Hey madoda kanti ukufunda into emnandi kufanele ithathwe njengehobby njengento njengasamdlalo ukuze kube mnandi sifela kanje imathematics ngoba imathematics ayitadishwa manje thina sifuna ukuyitadisha imathematics ebese sidibana nenkinga ngamacongwane. Hey madoda kodwa ngiyayithanda indlela oyichaza ngayo dokotela ukuthi kwenzeka kanjani umuntu ayithole esedinwa nje umbona umuntu esehlulwa imizwa yakhe nje nokuthi lonto izona kanjani izinto ugcina usuyeka ngisho izinto ezibalekile njengakho ukufunda nje that's why kuya nge-nervous coordination kuneyingxenye zobuchopho ezicontrola noma eziphatha eziyingxenye zobuchopho noma eziyingxenye zomzimba uyabona so ukusebenzisana kwacerebrum no cerebellum no thalamus no hypothalamus no medulla oblongata asinawo amanye amagama angishaya amatemu macengwana kodwa izongizwa kodwa ingane zesikole sizokuza ingane zesikole nathi wasifaka kule ngxoxo bese ichaza labantu abadala ngoba nami nganzo wachaza ngathini lamagama ocerebellum no cerebellum sebelandelana kanje ayithi manje sithatha kahle macengwane sithatha ngenyanga yamagugu sizisa cetshwayo kodwa futhi sibe siyifakulwazo phela macane kuyisho ukuthi sikhona singabanomzane kulelizwe singabanumzana nje phela singabanumzana yebo kodwa manje bese kutolela ukuthi ingane nje ikhipha izigiza ngamakhala ngeke kutshele ukuthi kusho ukuthini ukuthi seliya ngomtsha wendoda. Hey madoda akazi kusho ukuthini yini numutsha sokulimele ini njalo
ulimi nesiko lakho eclass isiko lokugqoka. Dokotela lokhu ukhuluma ufaka igama isilulu ufaka igama isihlengela ngiyazwa wachaza. Kodwa ngiyofisa ke ilanga dokotela mhlawumbe noma ngaphambili siqede yona lenyanga yamandulo sibuye siwabheka lawo magama ngoba ukhulume kakhulu ngawo ukuthi abantu abakhule kodwa ukhuluma ngesilulu ubukhulume ngehlengela nokuyinto eyodwa kodwa ebalekile ukuthi siyazi. Macengwana. Hayi dokotela kulungile mfowethu asibambe lapho siyajabula kakhulu ukusebenzisana nawe si-SABC ngoba sibekele umsebenzi onzima umsebenzi wokwazisa umsebenzi wokufundisa ukuthokozisa kanjalo nokulondoloza amasiko nezilimo kanjalo ke nomlando through conversations and partnerships sisakaza for a total citizens empowerment si-SABC suKhozi FM suhlelo ikanye nawe ingosi umAfrika nenkolo naye udokotela uMahaye ibheke noma kanjani kuma podcast oKhozi FM ngelizayo singena siyagxila emlandweni wengonyama lapha ke ucetshwayo kaMpande ubhlungu kakhulu sizongena kuona ngesonto elizayo kwamanje besathi asiqonda ukubaleka kokwazi umlando nemvelaphi kodwa sazi ukuthi kubaleke ngani ukuthi sisebenze ithuluzi esalinikeza uNkulunkulu okumqondo.